mfethu ngike ngathi ke ukuba nesikhashana nje kancane ngoba bengifuna ukubona ukuthi since ngaphazamiseka ngaleya EP ebengithi ngiyayenza kokuqala sengithi ake ngihloleke le yesibili ukuthi ngabe kukhona yini okwenzakalayo nginikeze nje isikhashana esincane ebese nginezile ke isikhashana ngabona ukuthi cha no ngempela kukhona okwenzakalayo bese ngithatha isinqumo ukuthi njengoba sikunyaka 2024 ke ngoJuni ngiphinde futhi ngidedele enye iEP. Okay okusho ukuthi 2023 akwenzeka ngalutho but this year kune EP ezoba khona. Yebo kune EP ezoba khona mfowethu and engikholwayo ukuthi abantu bazoyijabulela kakhulu ngoba bonakele mfowethu. Bonakele kakhulu. Hayi mfowethu